UMengameli uCryil Ramaphosa uveze ukuthi emhlanganweni weLekgotla weqqembu elibusayo bavumelane ngokuthi kube nohlelo oluhlukaniswe izigaba ezintathu lokufukula umnotho emva kokukhahlanyezwa ukubheduka kwe-COVID-19. UMengameli ubevala lomhlangano othathe izinsuku ezimbili ukuzokabanzike ngawo semukela intatheli yeindaba zombusazwe la SABC usamukele Maseko. Samukele siyakwamukela indaba zakusihlwa. Sibonga kakhulu nokuthi ube nathi. Sibonge kakhulu nathi. Yebo. Inkohlakalo ukufukula umnotho emva kokubheduka kwe-COVID-19 kanye ke nobugebengu beyamene nobulili bekuyihloko ebeyiqavile kuLekgotla ebikhuluma ngazo. Ingabe iqembu liphumele libambene libona ngaso linye noma kanjani? Kubonakala ngathi baphume bebumbene bebona ngasolinye kakhulukazi ekudaleni ukuthi umnotho wezwe usimame uphinde ukhumbule ukuthi uMongameli uthe kuzoba nezigaba ezine abazoyilandela njengeqembu elibusayo ukuthi besimamise umnotho waseNingizimu Afrika baphinde besize kakhulu nalenkampani ehlulekayo ukuphehla ugesi la eNingizimu Afrika uEskom ukuthi kumele benze ukuthi ngempela abantu baseNingizimu Afrika bawuthola ugesi ukuze kuzokwazi futhi ukuthi kudaleke nomsebenzi baphinde futhi balandele ukuthi kumele kwakhiwe ingqalazinda entsha. Lo ngqalazinda izodala amathuba omsebenzi kubona bonke abantu baseNingizimu Afrika njengoba siphuma nje ekulweni nalolu bhubhane leCOVID-19. Asike sizwe nje uMongameli ekhuluma kade evala umhlangano wayo inhlangano ebusayo weLekgotla kade iqale ngoLesihlanu. Lekgotla reaffirmed the position of the ANC and the government that employees of the state should not conduct business with government. At the same time, further consultations will be held amongst the alliance partners and in the legislatures across the political spectrum to find the most appropriate approach to the issue of other politically exposed persons conducting business with the state. The Lekgotla acknowledged that the current levels of crime in our country, the gender-based violence and the corruption are adding a huge and unnecessary cost to the social and economic fabric of our society. In addition, corruption undermines public confidence, displaces local and foreign investment in key sectors of the economy, and causes doubt on critical initiatives of both government and the private sector. Siqolise nje lapho ukuthi uMongameli wezwe noMongameli weqembu akazwakale kahle kube nenkinga nencanyana nendaweni ezokuxhumana uphinde ukukhumbuleke futhi ukuthi uMongameli uthe laba abasopolitiki abakhulu benhlangano ebusayo ke nalabo abasebenzela uhulumeni akumele benze umsebenzi nohulumeni ngoba lokho kuzodala ukuthi kube khona inkohlakalo basazokucwaninga kabanzikeke ukuthi ibaphi abaholi beANC abangakwazi ukwenza umsebenzi nohulumeni ukuze kungabonakala ukuthi kukhona inkohlakalo. Sibonga kakhulu samukela ukuthi ube nathi namhlanje ebusuku. Sibonga kakhulu baba.